kuphela ukuthi na they have been with Jesus. Amen. This is the same Peter bazalwane ngelilanga elithi iBhayibheli wakhuluma nendoda eyayihlala ngasemnyango kuthiwa womuhle. Yayisitholele iposition yokucela imali leyo ndoda leyo abantu babengena besontweni wathi a strategy because akekho umuntu oba nenhliziyo ezothandaza so uzohlala semnyango wasesontweni wonke umuntu lapho inhliziyo ikhululile futhi mangabe edlula unakho ukuthi nayibo izozwakala point engiyoyithandaza uma uzoshiya umuntu ecela la lithi iBhayibheli wasePetro wasethi na sibheke ndoda. Amen. Wathi siliva negolide anginako kodwa ngizomnikeza esinakho ngegama likaJesu sokumuhamba. Amen. Amen. So this is the same Peter wathi ngelilanga makuwena Jesu ngitshele ngize wena lo hlobo lokukholwa ngempela is the only disciple out of ama-disciples kaJesu owa attempta ukuhamba emanzini. Yebo yena Nkosi yami wacwila kodwa mase kuthiwa abaphumele ngaphandle sibona ukuthi na ubani ke lo oyithestile indaba yasemanzini ezakhe inyawo zazitholana zimanzi. Because wangena emanzini uPetro ngelilanga ke wasigilela imanga ufuna incwadi yama-Galatians. I have a reason why looking ngithatha igigaba zakhe. I hope ngizokhumbula ukuthi na why ngiyithatha kwamanje kodwa ngisakhumbula. Amen. So ngelilanga walethi iBhayibheli wayesaba bajoyina ngoba wayazi ukuthi na kade ehlupha ibandla for a long time so uyasaba ukuzobajoyina and then uNkulunkulu wasebenzisa omunye wabafundi bakhe ongekho kodwa kulaba u12 kwathiwa uBarnabas okuyena wamthatha wayomcelela isandla sefellowship koPetro bamamukela. uPaul ngokuyinkunzi ke uPaul ke elithole kahle ivangeli. So ngelilanga ufica uPetro uhlezi nama Gentiles because uPetro uya understand na ivangeli seliyangivumela ukuthi angihlale nama Gentiles. So uya understand no Paul understand lelo verse lelo vangeli lelo. Kodwa maqhamuka bakubo wayesuka kulabo ade hleli nabo ebesenza kade ngahlezi nabo. Usabanjwe umoya wakudala, usabanjwe usiko kodwa ivangeli usenalo kodwa ngoba ufuna ukujabulisa abantu bakubo which is amaJuda akahlali nalabo esenayo understanding ukuthi why ehlale nabo. And then uPetro uPaul wamrebuke. Isizathu sokuthi la ngicaphulela lapha egigabeni zakhe ezinhle nezimbi ile sokuthi uma ebingelela ngencwadi yakhe uthi igama lakhe uSimon Petro. Uma ethi uSimon Petro, Simon igama lakhe ayiqanjwe kubo Simon. Simon kaJohn futhi ubaba wakhe nguJohn. Leli kaPetro uqanjwe uJesu. Behlangana noJesu ngosuku lokuqala uthi wena unguSimon kodwa uzakuba uPetro nomzoba uKefas. Kefas igama lesebhele sasho Petro uderive from this Greek but wonke amagama lawa uKefas noPetro asho ukuthi la is the rock. Amen. So ke ngiyayibuza because uJesu thina unguSimoni kodwa uzakuba ngoPetro but uJesu wayehlala ambize ngaloSimoni empeni uthebe efika wathi kade uSimoni kodwa uzoba uPetro. Amen. Amen. Which is bazalwane nalokho nje kugodwa kuyasishumeza ukuthi na impela umuntu ehlangana noJesu uhlangana noJesu eyilokho kodwa ebeseba yilokho. So mawuhlangana noJesu wonke umuntu ehlangana noJesu unabo lomfakazi ukuthi na I was this. Amen. Now I am this. Amen. So uJesu wathi mehlangana naye wathi na you are. Wathi na you are but you shall be. Amen. Amen. But uJesu wayehlala lapho emkhumbuzo futhi uSimon. Amen. Muzokhumbula nje ku chapter 24 mangaphosisi chapter 24 kaLuke if it's not chapter 21 la khona ebafica kade bejob sebefeni ubafica bejob usethi na hey senikubambile kodwa senikubambile bathi nayi shilo usuku wonke sangabamba lutho ngokwesibili la uJesu esho lokho okokuqala wafika ezobabiza ebabizela kwi-active babe abafundi bakhe wabafika nakhona beshikile so lokushila kaLuke okwesibili. Amen. Amen. And bazalwane ngibuye phela mina ngithathe ke sengifuna ukugcina lapho futhi ukuthi nakhona uma befika oqala befika oqala thina ukhona lese likubamba ithi iBhayibheli
bathi nashika usuku bonke sangathola lutho sithi na phosani ngasejuleni. That's the first encounter kaJesu ezobenza abafundi bakhe. iBhayibheli mabese bephuma nezinhlazi baphuma nezinhlazi ezigcwele inethe naze laqhabuka inethe. Amen. Kodwa kuLuke mabesebuya ekufeni nakhona baphuma nezinhlazi eziningi kodwa kudabukanga inethe. Amen. Uzakwazi ngibule. Amen. Amen. So ufika ke lapha kade bezama ukujoba usuku bonke uthi uJesu kukhona inkonzo senikubambile bathi nalutho wasethi hayi yenipinde niphonse ngasejuleni ngasesayidini elithize nizobamba ngempela abaphonse bathe basebebuya no fish begcwele ile kuzane begcwele inet bafika uJesu sebalungiselela ibreakfast ngo fish ufika uJesu bengakabambi lutho uJesu ebese ebatshela thina abaphose kanjani babambe mayise bephuma bafika uJesu uyabalungiselela ufish. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ayisiningi zamfuleni nazo namhlanje. Kodwa ke angigcine la esifunde khona abazalwane. Usethi ke lo Petro uverse 16 ngokuba asilandelanga izinganekwane zobuqili ngasenhla ubekade ethi ukukholwa uyakhunjuzwa noma kufanele kuhlale sikhumbuzane ngokukholwa because uma sikhuluma ngokukholwa sikhuluma nabantu and abantu emvelweni yabo banomkhuba wokukholwa ingakho sifanele sihlale njalo ngama Sundays sizohlanganyela singezile uzokhuluma into entsha sisazosho yona leso story esinjalo sisazosho yona lo mlando wokuthi na uKristu Jesu wafa esiphambanweni wafa endaweni yami ukuze mina mangibheka ngikholwa umsebenzi awenzayo ebese ngizuza ukuphila ungula phakathi ngiloko nje bazalwane abanye kuyabadinga that is why bagcina sebefuna ukuqhubeka nento entsha asibizelanga bazoshumela into entsha ayikho into alikho ivesi namhlanje enzothi mangivula engaze livulwe njengosuku 2024 engaze livulwe ndawo bonke amavesi akhona la abantu sebecommentile ngawo. Thank God we are not called to tell people a new thing. We are called to remind people that same old story. Hallelujah. That precious story. Amen. That story of the cross. Hallelujah. Oh, Jesus died for my sin. Oh, Jesus. uJesu wangibheka ngothando. uJesu wanginakekela ngingamnakile. uJesu wanendaba nami nginendaba naye. uJesu wangicabangela ukuthi ikusasa lami libe kanjani ngingacabanga ukuthi ikusasa lami libe kanjani. Yindaba nemanje ukuthi as long as ngisabhona namajita sibheke ukuthi naso soshaya namhlanje omibili sibone sihlale mhlawumbe esitolo sibheke nezingane sikwazi nomuntu elale right. That was my thinking, but uJesu wanendaba nokuthi na make emva kwengane ke bese kwenzakalani. Because there's a reality esibhekene nayo which is we are not here emhlabeni bazalwane ukuhlala permanent. Yes Lord. Noma abanye bengayihleka usulu indaba yokuthi na wayethe uJesu uyabuya namandla kabuya. Kulungile but uJesu uyazile indlela noma imvelo yokuthi noma engakabuyi kodwa simhlangabeze. Hallelujah. Manje simhlangabeze nje ukuthi sishiye le ndawo yethu emnandi. Sishiye lelizwe leli. Sishiye sibashiye abangani bethu esihleka nabo indaba kaJesu. Sibashiye singaphendukanga basale baphenduke emgcwabeni yethu. Hallelujah. Jesus. So ke uthi uJesu ukukholwa kuyakhunjuzwa noma siyakhumbuzana ngokukholwa ebese bala nezinto ezizimpawu noma ezizithelo zokukholwa okufanele abantu balekele ukuthi na ekukholweni yelekelani bese ayibala sesibo 7 sisayibala athi 1 yelekelani ubuhle. By definition bazalwane abazalwane are called to do good things. Amen. Amen. That's what we should be pursuing. Njengabantu bakaNkulunkulu konke esikwenzayo konke esikucabangayo konke esihlanganisa nakho kufanele into enhle. Amen. Because ukukholwa kuhle kucharacterize nabezinto ezinhle bathiwa ukukholwa kukhanya
Amen. Kusho ukuthi kukhona into embi noma makuthiwa ukukholwa kukukhanya kusho ukuthi ungakholwa kubumnyama. Amen. Hallelujah. Amen. So we are called to do good. We are called to be good, bazalwane. Hallelujah. Sibizelwe ukuthi sibe bahle. Masibe bahle, we must sibe nenhliziyo enhle. Senze imisebenzi emihle. Sithande izinto ezinhle. Sizihlanganise nezinto ezinhle, siziqhelanise nezinto ezinhle. Hallelujah. We are called to be good. Hallelujah. I'm not saying good bethu kusifaka ezulwini. Sikholwa inkosi uJesu lowo ukhiya ongena ezulwini. Kodwa inkosi uJesu ilinde sisenze imisebenzi emihle. Amen. Imisebenzi emihle ingufakazi bokuthi sihlangene nenkosi uJesu. Hallelujah. Akekho owahlangana nenkosi uJesu waqhubeka wathanda ubumnyama. Hallelujah. Bazalwane indlela yokukholwa yebo inokwenyuka inokwehlela siwela imfula kunameva ukuthi la ayikho lula. So noma sigejile sigeje kodwa ngongekho entandweni yethu esithandayo thina wokuhle. Hallelujah. Njalo uPaul uthi nginamthetho omibili ophila kumina. Umthetho kamoya nomthetho wenyama. Umthetho kamoya uthanda uNkulunkulu, uthanda izwi laNkulunkulu, uthanda umthetho kaNkulunkulu, ufuna ulenze kodwa kukhona umthetho wenyama nawo okhanuka ukuphambene nentando kaNkulunkulu. That is why manje engikuthandayo engifuna ukwenza angikwenzi. Every time I'm going out to try and do the good that I want to do, I find myself doing the opposite. Makade lapho bese shaya isipili noma asho umaya thina maya kumina usho ukuthi this is a tragedy. Ukuthi I find myself doing the bad things that I don't want to do. Ikhona intando yokwenza into enhle empilweni yami. Ivele ekutheni ngumntwana kaNkulunkulu. Ivele ekutheni ngizelwe kabusha. Kodwa every time ngiyozama ukwenza into enhle ngizithola ngenza okuphambene. And abaningi bagive up bazothi abanye bagive up izwayithina sithi mayihlula lento ishile. Amen ntoyethu. Mayihlula nje ivangeli ishile bazalwane. Engakasho umnikazi wathi asishiya sisasazi ukushiya bazalwane. So besaba siphinde sibuyele enkondlo. Masiwa thina asiwele ngaphandle siwele enkonzweni. Nifakaza nisigwagwese nisho noma lelishoyo silibhese kuthina siwile sivuke futhi siphinde sikhonze uNkulunkulu. Amen. Sifike ezulwini tabanga. Abanye bawurumethu wami ngingafuni ngiqhubeke ngikhona. Hallelujah ngoba ngixolisa into yenu. Asonela into yethu. Hallelujah bazalwane. Ebesethi maye kumina umuntu osizi. But ke isitori sakhe asigcina ukuthi maye kumina umuntu osizi. Ebese kukhona isixazululo ekugcineni besingakabonga uNkulunkulu. NgoKristu Jesu. Usho ukuthi kune tragedy kulesi simo engisibukayo akusona isimo esizongibulala lesi. Hallelujah. Noma kuyisimo esasingangibulala kodwa makabongwe uNkulunkulu ngoKristu Jesu osedala ukuthi lesi simo singabe sisangibulala. Ukukholwa kukaJesu kusho ukuthi nangisaya esogwini. Ukukholwa kukaJesu empilweni yami kusho ukuthi this is no longer a tragedy. Ukukholwa kukaJesu sekumphephisile kunoma yimaphi amacala ebengizobhekana nawo ngenxa yalemthetho ophila imini. Ngiyabonga bazalwane Jesus is everything. Amen. uJesu yikho konke. uJesu yena simshumayelayo. uJesu yena sithandwa sethu. Hallelujah. We must be careful that we don't fall in love with the idea of cause. It is possible. Yes. It is possible to fall in love with the idea of ngumzalwane. Amen. Kodwa nginendaba naJesu. Amen. Ikhona njalo ngingakupruvela ukuthi ikhona njalo. Amen. Amen. IBhayibheli yabona la sifunda khona uma uqala chapter 2 wonke chapter 2 ukhuluma ngama-false teachers. And let me tell you something about false teachers. How do you know ukuthi ama-false teachers are false teachers? Okay, one bazodistorta izwi laNkulunkulu, bazosho ngesikho lokusho izwi laNkulunkulu. But kuneyimfundiso noma kunama-topic iBhayibheli likhuluma kakhulu ngawo kodwa bona abasho lutho ngawo. You will never hear a false teacher preaching on heaven. Why bezokhuluma ngeheaven laba ngayikhona? Because ama-false teachers ifocus yabo ihlale njalo here and now. Nejumelo zabo zikhethanishela labo bazalwane laba abadingakho behlale benqaka nje. Because unqaka kukhuluma ngemandla, akukhuluma ukuthi nasiyezulwini. Thina nakuze ngifakaza la. Kodwa phela I would like to believe ukuthi mina ngibelonga kule category yama true teachers. Amen. So bazalwane thina masishumayela sithi kula asisho thina isimo sakho soshintsha asifaze uJesu washintsha. Asinikazanga igunya lokuthi uJesu isimo sakho soshintsha. Sengenzeka nje ukhole isimo sakho sashintsha. And that is the truth bazalwane. Amen. Sorry. Yeah. That's true bazalwane.
Sengenza nje umkhozi uNkulunkulu usuyibuza Nkosi ngoneni cha wena wabamba into wrong wezwa kuthiwa mawukhoza ukhoza uNkulunkulu sikhoza uNkulunkulu because we love siyamthanda uNkulunkulu ngoba uthando lwakho lambule thina masimthanda sangamthanda eyofather Christmas uphethe ama gift samthanda emsebenzini wakhe wokusithanda yena how do you know ukuthi wasithanda bazana because wasithumelela umthetheleli so we fall in love nalowo Jesu wasipelayo hallelujah amen hayi lo Jesu uphethe ama gift othi wozalini zonqaka nize nibe entitled entweni ngaze nize ninikeze zona uzomhlabela lentina uthi ubaba ngiyadeserve uhamba phela uthatha aphi leyo leyo ubani you deserve bazalwane uma ekholweni singene ngomusa lokuhlala sohlala ngomusa yes Lord why singene ngomusa masingene ngomusa bese siyadeserve ngoba singena singadeserve sangena ngomusa sizohlala ngomusa nama benefits akhona futhi sizowathola ngomusa. If you want us to talk about to talk in language you deserve, I will tell you what you deserve. Amen? Yeah. You deserve ulanga uNkulunkulu. That's what you deserve. That's what you have worked for. Phela into deserve ayilena oyisebenzele. Yingakho athi uMapostle Paul inkokhelo yesono. Kodwa bese thina lokho kuphila kasho ukuthi na kuyinkokhelo. Ukuthi na inkokhelo yesono kodwa somo. Oh yes. Into abazalwane esideservayo yile esiyisebenzele ingakho kufika kunenkokhelo inkokhelo yesono kodwa isipho amen hallelujah hallelujah Jesus uthi ke bengisabalezi bese usembele hayi bazalwane kwaqeda kodwa okay 1 sibizelwe bazalwane kuthiwa selekele ekukholweni ubuhle number 2 silekele ukwazi number 3 silekele self control. Amen. Amen. Number 4 silekele perseverance. Jesus. Number 5 silekele godliness umesaba uNkulunkulu. Number 6 silekele uthando, brotherly love. Amen. Uthando lwabazalwane. And then number 7 kusuka silekele futhi uthando. Amen. So there is a brotherly love, number brotherly kindness. Bese kwakhona uthando. Asinaso isikhathi sokuthi nasambe ngazo zonke lezi zinto sizichaza but it's like telling you ebese buya manje uzodefenda lento yakhe ke uzodefenda leli phuzu elithi la ukukholwa kunesisekelo esiqinile. How do we know ukuthi ukukholwa kunesisekelo esiqinile na? Uthi number 1 ngoba lento esishumayelayo lesishumayelayo yafakazela uNkulunkulu. Yeah. Mhla sisentabeni uJesu ekhazimuliswa salizwa izwi sasikhona asizwana ngendaba we were eyewitnesses sahlala naye sadla naye salanthina thina sesithi masihlabela sithi sihamba naye sihlala naye yabo sikusho lokho out ukukholwa but these guys bamthinta bamphatha ingakho ubufakazi babo buqinile uthi ukukholwa kunesisekelo esiqinileyo ngoba thina ama eyewitnesses thina sahlala naye thina sambona thina sasikhona ngisakuthandazela impuputhe thina sasikhona kusulazana ekufeni asiqinanga nje ngokuzwa ngokumbona lezo zinto lezo saphinde sezwa lezwi yayise uthi ngoba silandelanga ingane kwakhe thina amen. It is so unfortunate bazalwane thina ngempela siyabholeka abashiyezwa izwi kodwa kube ngiqale ukuthi na kwasukela ngaba wonke umuntu lalela because siyazithanda izinganekwane ukube ngisengakithi khona bengizonenzela isibonelo senganekwane ikhona ibandla lengaze ithanda inganekwane manje ngihambile and ngifuna bese ngiphuma ngishaya bese ngithi ngishayela ivangeli engizokushaya uphuphushi amen manje ngishayela ngegenja bese umuntu eshaya bese ngenxa ivangeli amen. Thiwe kodwa umalanga eyashawa ayiza la. Yayihlale izwa umunye umbangeli owayedumile ongasekho emhlabeni mayibingelele endaweni ethi ushawe akuphela la wayethi mayisho lento bathi ke babemchaza bathi na wayegcotshelwe lento lena yabona wayenogcobo nje wayethi noma ekhuluma into embi ngawungabi offended. Yabona mayibingelele ile kuya lezendawo ushawa amahlobo haleluya.
yasuka nale ngisho ukuthi ayinkosi lencane nayo hamba yale lokushini awubingelekile unganzenda shaka usamthishana ibanga shaka ngesangeni ushaya hayisi amen uthi asilandelanga izinganekwane zobuqili izinganekwane bazalwane meditate the fabricated stories the stories that lack base that lack foundation bazalwane amen usiyabona ukuthi ngisondela nange mangikhuluma ngezinganekwane nazithi sikhuluma ngentele kude nawe sengichaza inganekwane istory esileka ifoundation how many times sizwa abantu beshumayela into mase sithi kukuphi eBhayibhelini kube sengathi nasi yabasukela ngisho sifundisa foundation where is it in the Bible show us in the Bible asifundeni phakathi ukuthi kushiwe lokho uthatha khona kuyazwakala futhi bawukusha ngathi singasukuma sesiphuthula kanti bamthathele kodwa where is it from the scripture we are only seeking to put the foundation siyayenza into yakho unogazi phela mawukhuluma nale sikhosha sakho siyamsenza kahle unamagama osubizwa ngawo kuthiwa wofaka how can you call yourself fine ngisho mama umkhulu fast bazodumile fundaba uyibiza kanjani ngofine isizwe uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo yabona amagabela awuthi tu Mwana onke amagama lawa asuka evela ukuveza ukugona babantu njengoba khona dika abantu abadilika khona abathakathi I'm not interested in your gospel mother who went to the abathakathi mina ngifuna uJesu wakho hlula abathakathi Oh yeah. Because once wawuhlula abathakathi wena kusho uJesu sesuke enhlalweni sakhe uhlelo wena ke ntombo Amen. Njalo ntombo nomthixo Hallelujah. Amen. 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 So asilandelanga inganekwane zobuqili bazalwane inganekwane isitori esingatraceka esingalithola iqiniso lakhona esingasazi sisukaphi inhloso yenganekwane lezi inganekwane esikhuluma ngazo kukhuluma nje angifuna amanga bazalwane because mawuyilandela indaba yenganekwane ziphilonga kusiyompilo lwabantu and there was a reason why ogogo babexoxa ingane ayenze isibonelo sasesikoleni ngoba nami ngayixoxa ngale inganekwane kwa first year sasithola ithuba thiwa sihamba soxoxa nje inganekwane inhloso yothisha uyini ukuthi na basifundisa nje ukuqaqeka ukwazi ukuthi na ukhulume but we know ukuthi la story mhlawumbe futhi ngakho sathi nasikhona nawe uJesu omncane nje lapha ngoba Jesu ayikho into ethi uJesu omncane bazalwane lo mthandazo is not biblical unfortunately amen. Amen. So asilandelanga ini izinganekwane zobuqili izinganekwane ebamsukuza ngobuqili bazalwane yakani yashina ziphekwe noma ubaba wakhona yilo elithi iBhayibheli wayekase eyisilwane esinobuqili unazo zonke izilwane uthi lapho ngesikhathi samandla lokufika kwenkosi yethu uJesu Kristu bazalwane thina abanye bazalwane banomkhuba wokuqamba uJesu amanga bayiduduza ngokuthi as long as lamanga engwaqamba ngoJesu ezoletha abantu uJesu. Jesus uJesu wena ngeke wathi desperate. Yes. Amen. uJesu akayona intombi noma uJesu akayona insizwa eshela intombi ngamanga. Ebesijabuliswa ukuthi uqomi umfana njalo uqambela intombazana ngamanga usithunge eyintombi ngoba nakho uphethe ukhiye kama wakho akuma wakho uthisha. Manje ngoba ungayithola ukuthi uhambe emoto kama wakho bese ngathi manje bese iyaqoba ke na intombi nawe akantombi yakho intombi yemoto yakho. Amen. Ngesifondelo ukuthi ngombi language mhlawumbe abantu abasokwazi nas yabo singathi but ngizama ukuthi uJesu akekho that desperate. uJesu ufuna ushukelo eqinisweni lakhe linjalo lingafuthi kungamanga ukuthi nasitshela abantu na come to Jesus everything will be alright. Jesus is offended by that statement. Inkosi. Akuke eBhayibhelini kuthiwa khona wonke umuntu ozomJesu ukuthi uzoba right. It's not biblical. uJesu athi if ufunda uJesu awucabanga uJesu wayengayeka abafundi bakhe because abafundi baJesu abahamba noJesu bathembeka bamshumayela beshayile iBhayibheli bathi babethatha beqeda ukushawa uthola benzathatha leli gama laJesu babephuma umuntu oqala bahlangana naye emgaqweni bathi ngizilonda ngoJesu kade beshawa beshawa mawuzwa ukuthi nabafa kanjani
imost yabo bafa ngenxa yezinhlupheko. And then ucala ngisho la uJesu uyini wena ubaleke ngani bafuna uJesu wena ke manje ngwana kusekukholwa wena sekuzokhuluma ukuthi uyohlala emhlanga bakwenze njani. Amen. uJesu ufayeka njengoba ngabe bengakholwa ngakini mayethatha wena wona kusawuyakholwa bawusale beshinezo bani qala la ubeke khona nawo ubeke khona inkosi hlala ezweni la uJehova kubeke khona uzothi amen. Some of us will get that chance, but we don't see it. We don't see it as a privilege. We see it as an opportunity. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. We are going to number 4. Amen. I so wish to. I'm called to my call. And that's called the song. Singafinyelela kulo level. Thatha konke ngoJesu. Konke kuyindima. Amen. Thatha konke nginoJesu. We must go as a speaker of the own level. Lapho na uJesu becomes everything. Yeah. Lapho na ngempela inhliziyo yethu ithi na, for to me to live is Christ and to die is gain. Amen. First thing abazalwane ku level lapho na uKristu he becomes everything. If it is not Christ, let me die. Uthi kodwa sasingababonayo amandla omkhosi bakhe bathi sasingababonayo ukuthi we witnessed him. We witnessed his ukuhamba kwakhe. One thing asiyaziyo ngoJesu bazalwane okufanele bonke abantu abaNkulunkulu abayibiza abantwana bakaNkulunkulu namhlanje bamfuza uJesu ngayo. He was a man of compassion. He was a man of compassion. Amen. Jesu inhliziyo yakhe wayekhiphela abantu, yayihlezi njalo inhliziyo yakhe ikubantu. Amen. Amen. Ngelinye ilanga wathi esendleleni kwaJairus. Isifikile appointment yakhe ukuthi nafanele kwaJairus eyovusa indodakazi kaJairus waphazanyiswa wesifazane wayenomoya. Ukube kwangumfundisi walesikhathi uJesu wayethi na make an appointment, I'm busy. But uJesu being a compassionate somebody. Oh yes. Wama wanaka owesifazane wayenomoya yaze yashona indodakazi kaJairus. Enkosi yami. Wafika nombiko wathi ungasayihlupha Nkosi seshonile. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi ngokuba wamukela uNkulunkulu uyise udumo. Hey, bazalwane nasi uJesu 2 Peter asi chapter 1 verse 16. akadumiseki ngoba siyamdumisa. Amen. Amen. Ngibona ukuthi bazalwane noma singathula sonke la singaJesu inkosi. Kuphelele lento ukuthi wamukela udumo kuyise. Oh yes. Hey. Uyise wami approve. Amen. Before he was proved, he was first approved. Because wa-approve nakho ebaphathiso. Leli sibheka afika oqala. Uma lifika oqala wayengakenzile ukusebenza wase. In fact, maqeda nje uje uNkulunkulu thina lo indodana yami ethandekayo mephuma lapho ithi iBhayibheli wayesethatha uSathane useyophuvwa kodwa is already been proved. Approved. Yeah. Amen. Because that's how confident uNkulunkulu was uJesu. uJesu wayene confident, uNkulunkulu wayene confidence endodaneni yakhe ukuthi angeke izimphonke. Amen. Hallelujah. So noma singasho siyasihlabana siyakudumisa sikwenza mkhulu wena asimenzi mkhulu. Akamkhulu ngoba esedumiswa wena. Mkhulu bazalwane we don't magnify him. Mkhulu. Angikho sidalwa la. Sidlabelele nje bese afika kuhlatshelelwa. Inhliziyo yethu yazi sisebenza ngoba siwedumisa. Yebo Nkosi. Asimlezi. Inhliziyo yethu yazi. Ngila ekuthenini wamukela udumo luvela kuyise. Yeah. Uyise wathi lo uyindodana yami ethandekayo nengithokozile ngayo mzweni. Enkosi yami. Ngokuba wamukela uNkulunkulu uyise udumo nenkazimulo lapho kwafika kuye izwi elinje livele enkazimulweni. Yobukhosi ithi lo indodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. Ngithanda verse 18 bese lelo zwi salizwa thina. Mhlawumbe abanye bengaba nokungabaza. Abanye bengaba nomqondo ohlukile mhlawumbe obenza baze bahluke ukuhlukana indlela.
abanye bangathatha iy'nqumo zongamkhozi uNkulunkulu baze bamthuke kodwa thina saliswa lelo lizwi. Ngamanye amazwi ayikho into thina ongasitshela yona sikulalele uma ngabe leyo nto ozositshela yona uzothi uJesu ayona inkosi. Ngoba thina sasikhona sasilaye thina saliswa lelo lizwi. Amen. Asishunyezwa yabantu sesiyalishumayeza ngamanye amazwi njengoba mina ngilishumayeza lento le ngiyithatha la eBhayibhelini kusangenzeka ngifake okwami okuzoba extra noma ozonciphisa iqiniso igcine inkulumo yami ngabe sabanako ukuthembeka uthi kodwa uphethwa kwethu uhlukile ngoba salizwa salizwa sasikhona sasinayo entabeni yokukhazimula ayihlethe kancane le ntaba yokukhazimula khona into engiyithandayo verse 18 lelo salizwa thina livele ezulwini sikale naye entabeni engcwele Matthew chapter 27 iverse lephandle. Amen. Kwenzakalani abazalwane ukuthi uJesu uthatha ngene ilaseka ngikhuluma ngayo bahamba baye entabeni uJesu yokhazimuliswa befika khazimuliswa bese kuvela amadoda amabili Eliya noMose uPetro athi umlando bala yindaba singakha amadokodo sihlala so siyasibona isisho esimnandi siqhamba it's nice to be here akusona isisho sematendeni iBhayibheli bazalwane but before lapho ngathi ngahletha kancane ngeChapter 26 uChapter 26 uJesu utshela abafundi bakhe uthi ngizoya eJerusalem ngihlushwe ngibulawa uthi uPetro angamazela lokho kuwe ngikhonze kangaka uJesu washo amazwi engicabanga ukuthi ayidabula inhliziyo kaPetro because uPetro wayemthanda la ethi yena sathane ebuyele emva kwami siqhubekiswe ngizalazala amen sathane ebuyele emva kwami usiqhubekiswe ngoba awuqondi izinto zikaNkulunkulu uJesu wayazi na he was a man who was born only to die so uPetro wayeka understand ukuthi uJesu kumele ukuthi afe and ukufa kaJesu it would be of his benefit. Amen. Nelithi iBhayibheli emva kweinsuku wayesemthatha athi uqeda ukuthi yena bele emva kwamsathane ngoba isikhubekiswa then emva kweinsuku ezimbalwa wayesemthatha wasena entabeni maya entabeni phakathi kwezinto ezenzeka lapha kuyavela uLuke special uyaveza ukuthi na wafika futhi lapho inkulumo yabakhona kwavela ukuthi na kufanele abuyele emumva eJerusalem because bona basebethina asiqaleni la umnandi wathi uJesu not now yes there is glory but it's work now and glory later. Amen. Amen. And then now sebefika ke entabeni Jesu waphiwa khazimulisa lakho lithi iBhayibheli impahla zakhe zakhobezela nobuso bakhe bakhazimula and then kwavela uMose noElijah kwasekuvela ngelizwi elithi lo uyindodana yami ethandekayo so ukukholwa kunesisekelo esiqinileyo ngoba lokukholwa esishumayela noma lelivangeli likaKristu uKristu yilo owathola udumo luvela kuyise luthini lithi lizwi lithi la lo uyindodana yami ethandekayo nengijozile ngayo bese ke leyo nto thina ke ubufakazi bayo sinabo based on lobo bufakazi ukholwa unesisekelo esiqinileyo asilandelanga nje inganekwane akusukanga nje umuntu nomcabango amaningi ama-cults amaningi bazalwane abaholi bawo banomlando ukuthi la uNkulunkulu wathi noNkulunkulu wazi phela kini. Amen. Aba msukhama ney'nganekwane ey'njathu uNkulunkulu wafike wathi kini njengoJoseph Smith wama-Mormons. Ama-Mormons bazalwane ibandla ekuthiwa the Church of Jesus Christ of Latter Days. Amen. Ama-Mormons lawo bavame ukuthi uma beshumayela bahamba nga-2 abafana babelungu abagqoka u-white no grey noma u-black behamba ngabhayisini most of the time that's how they do it evangelism. Amen. So Joseph Smith wathi bezoqala leyo bandla wathi na uNkulunkulu ufikile kini bonke ebazalwane angisho uNkulunkulu phela ngesimba asimlinda amandla engenza noma yini kodwa nje once wathi
uNkulunkulu uthe ngempezelo la amasontweni la kusho thina ke ngiyayifana nami nithi as I was driving from home and then the Lord began to speak to me. He said, son, So, and I said, yes, Lord, what can I do? Hey, Konowati, izolo ngibashela uNkulunkulu ngamduduza bedabukile bekhathaza. Imanga kodwa ngitshela lelo sonto ngakusasa ukugcwele liqhuma. Still basamkhona umfundisi wakhe. Uyafuna lisasa mina umuntu wazududuza uNkulunkulu. Sithi uNkulunkulu ngokudala noNkulunkulu bekhathazekile ngamduduza ukhathazo ukuthi amadoda lethi izwaba nje uNkulunkulu sevuza abantu besifazana abagqusa amabhloko amoya wamadoda amphoqe uNkulunkulu. Then I had to intervene and duduza uNkulunkulu. How? Kodwa ngoba siyayithanda imbazalwane izinganekwane zobuqili. Amen. Iphuzu number 2 sesiyabhala mhlawumbe uphuzu amabili. Number 1 okay, isihloko ukukholwa kunesisekelo esiqinileyo. Yes. Number 1 ngoba the apostolic message, because of the apostolic message, and the apostolic message was received by apostoli entabeni. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Number 2, because of the prophetic message. Amen. And awuthi ngivuleke manje. Uma iBhayibheli uma ethi Petro, i-confidence yakhe yokukholwa ukuthi kunesisekelo esiqinisileyo. Uthi la i-confidence yakhe uyithatha kwi-apostolic message noma kwi-apostolic voice. Ebese kuthi number 2 athi uyithatha kwi-prophetic voice. Futhi iBhayibheli mama. Yeah. The Bible is both prophetic and apostolic. The New Testament is apostolic, the Old Testament is prophetic. And bonke bakhuluma umyalezo owodwa uthi there is salvation of God through His Son, Jesus Christ. Amen. Amen. So ngisho ukuthi mawusizwa sithi na ukhuluma ngobuprofeti ungazi uze ulindele umprofeti waseGhana. Read your Bible, you will find your prophetic way, your prophetic voice. I mean, a prophetic, yes, but can I have a prophetic word, man of God? That's not my inbox. But let the prophet will decide a prophetic word. And the lives of Funakunamanja, Utin Lokuyan, Utu Persona, as if this prophet says, you don't desire this. Hey, yeah. But I'm going to impossible. I can give a prophetic for you. You know what's meant to share. Because sometimes I'm going to talk about the bottle. We all swam. Telumpulela. Pepete. But when it comes to it, smells good at one good prophet have imagine what I mean. Go and to Facebook. Amen. Okay, I'm just going to let me show. What was that? Prophet can I give you a prophetic word? I'm not saying now, no kind of people by the school. Very theology when authority. Okay, ngathi mangifika ngodena nami ngibangeza bangizana ngathi amen what ben phazana semfundisi wabafowethu sekokotile so abese umfundisi wami futhi wazuma mhlawumbe waye sinezithi ukuthi mhlawumbe siprepare wazuma thina sicela abaholi bonke abafundisi beze ngaphambili and each must give a prophetic word kubantu abawu2 angazi ngine stress kangaka futhi angifuni phela bese vele kade beqhela kwale college yami bese le college lena engifunda kuyona umoya ongcwele abasimlaleli kanjani so nangempela sengiyafika uzoyiconfirm leyo nto leyo yabona mase kuthiwa prophet mina ngazi ngikhuluma ngani awu phangwezulu naphambi kwabazalwane ngayithi izingane abantu ayikhuluma into engayazi nami
Ngakhuluma ngiyazi phela mawufuna ukuprofetha lento ezothandwa abantu fa umtshela into enhle ngathi I see God doing something new in your life by next year. Amen. By this time. Amen. Namhlanje ngisayisona sathi mangihlangana nayo angiboni ukwenzakalala empilweni yayo kodwa ngayisho le. Amen. Futhi ku-19 sesinalo futhi izwi lesiphrofethi futhi ngaphezu kokuthi samuzwa sesinalo lezwi lesiphrofethi bekade likho lento esiyishumayelayo inomsuka wayo. Lo Jesu lesimshumayelayo waqala waprofethwa. Waprofetha nendawo azozalelwa kuyo. Waprofetha nokuthi uzozalelwa emndenini njani isimo sakhe soba njani. Abantu abaze bathi nawe kanti nawe yes. Amen. So le ndaba leli ndala akuyona yamasiyabaza nje mama sithi siyasho bathi naqhabaleza naloku ushumayela kwamanje wesimanje manje le ndaba indala bazalwane. Oh yes. Amen. Le ndaba isahamba namanje. Oh yes. Bazalwane, i-gospel is as old as umhlaba. Because the gospel iqale ukushunyayela kuGenesis chapter 3 verse 15. That was the gospel. The beginning, the first promise of ukuza kaJesu. Mathiwa ngizakubeka ukuthi phakathi kwakho naphakathi nowesifazane naphakathi wenzalo yakhe nenzalo yakhe. Bese inzalo yenyoka izolimaza isithende senzalo yesifazane, inzalo yesifazane izochoboza ikhanda lenyoka. That was the gospel. It was the first promise kaMessiah ukuthi he's coming. He's coming to crush your head. But engakachoboza ikhanda lakho, inzalo yenyoka izobiqhubeka iharasa inzalo yowesifazane. Amen. Amen. Ngilokho namanje okusenzakalayo, even though uJesu safika wafika wamdefeata uSathane, but he is not yet destroyed. uSathane defeated but not destroyed. He will be destroyed when Jesus comes for the second time. Ingakho kulithi iBhayibheli namanje asimxwaye. Yebo usedefeatiwe. Kodwa masimxwaya uthi uPaul asimxwaye ukuthi siyolwa naye. Awukwazi ukulwa nomuntu osenjani ngalo osehlulile. Kodwa uthi nami ngifuna nimelane manje namaqhinga. Usanama njengamanje akanawo amandla okuthi ngebenza nabantu bakaNkulunkulu kodwa unamaqhinga. Amen. Balani amaqhinga. Amaqhinga ukwenza noma amaqhinga ukama amanga. Uma ushaya isibango awusibulala ukuhlafaza ikhanda uzususe ikhanda. Uyaphela 5 minutes isilo usila wakho usale ukuthi mawungazi ngazuyitshele wena ukuthi na sisaphila isibango sifile isibango akusela amaqhinga. Andingane ezingazi ukuthi amaqhinga lezi ziyabaleka masibona isibango esifile. uSathane bazalwane only thing asenza ngamanje umsila. And abaningi uyabazuza bazuzela kuyena. Bese kuthiwa ke thina masihlomeni ikhali zikamoya hayi ukuthi siyona noSathane siyamelana siyahloma his schemes. Amen. Uthi sesinalo izwi lesiphrofetho eliqinisile kakhulu enenza kahle uliqaphela ngokungathi liyisibani ufuna ukukhuluma ngale character yalo ke leli lesiphrofetho bese siyabhala. Uthi leli izwi lesiphrofetho liyisibani esilokoze kumnyameni. Ebumnyameni ngathi khona utho ongavela khona. Ebumnyameni othi mawungena khona uduke. Kodwa ngenxa yezwi lesiphrofetho obuka kulabo mnyama kuvela ilapho lesiphrofetho avukelwe yithemba. Athi Isaiah chapter 9 verse 1 to 4. Sazalela indoda. Sazalela umndodana. Aw. Mbuso semahlomba. Isaiah 9 verse 1 to 4. Kepha ukhwelela kuba khona kwahlupheka njengesikhathi esidlule senza kuba ufiliswe izwe lakaZebuluni nezo lakaNafthali. Isikhathi esizayo sona siyakwenza ukuba ikhazimule indlela yolwandle ngaphesheya kaJordani isifunda sabezizwe abahlezi ezweni lethuzi lokufa abahlezi ezweni lethuzi lokufa ukukhanya kuyabakhanyisela. Yilo lelizwi lesiphrofetho. Ngamanye amazwi uJesu ufike ezweni elisibela lobumnyama. Ukuze bekhuluma ngobumnyama kuthiwa bakhuluma ngokuthi yabona thina sakhule emakhaya khona lobumnyama obumnyama lobu
bokuthi na kuyafana mawuvula amehlo noma uvala amehlo kuyafana. Yeah. Yabo kumnyama ngaleyo ndlela. Amen. Kwakuyisimo esinjalo uJesu mayefika bazalwane. Kodwa izwi lesiprofetho silokhu zenjalo. Lokhu libikezela ukuza kokukhanya kwangempela. Kodwa before ukhanya uthi uPetro kwaba khona ukukhanya kwephezi. Because iphezi bazalwane inkanyezi esilibikezela sezokhanya. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi ke abahlezi ezweni lethu lokufa ukukhanya kuyabakhanyisela. Ikuphi lokukhanya? Yilokhu kukhanya akhuluma ngakho uJohn chapter 1. Uthi uJohn Baptist angisikona mina ukukhanya. Kodwa le ngikhuluma ngayo. Verse 5. Okay, verse 4. Okay, verse 3. Yeah. Konke kwavela ngaye ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelele verse 4 ukuphila kwakukuye ukuphila kwawungukukhanya kwabantu. Verse 5 ukukhanya kukhanya ebumnyameni lapho lobumnyama. uJesu mayeze emhlabeni uzoba ukukhanya ebumnyameni. Ukukhanya ebumnyameni ubumnyama akukwamukelanga. Kwavela umuntu ethunyiwe uNkulunkulu igama lakhe lalinguJohane. Lo wazela ubufakazi ukuba afakaze ngokukhanya ukuze bonke bakholwe ngaye. Verse 8 yena wayesikukhanya. Kepha wayengofakaza ngokukhanya. Kwakungukukhanya okuqinisileyo okukhanyisa wonke umuntu owasekuza ezweni. Wayekhuluma ngokukhanya. So uJohn Baptist efika ufakaza ngokukhanya okuzayo. Uthi yena akasikona ukukhanya kodwa ukukhanya kwasebusa. Amen. Oh hallelujah. Hallelujah. Hayi angazi ngani bazo ngiyandabuyela ngiyabona ukuthi ngiyashisela. Ufaka bese sivaliwe. Sesilazo into sprobe. Okay, verse eneza kuqabela ngathi isipane esikhanyayo endaweni emnyama kuze kuse. Ikhwezi liphumele ezinhlizweni zenu. Nazi lokuqala ukuthi kasikho isiprofeti ke verse ngisho ukuthi asikho nazi qala ukuthi asikho isiprofeti sombhalo esingachasiselwa ngomuntu ngokwakhe. Verse 21 ngokuba kuzange kuvele isiprofeti ngentando yomuntu. Yeah. So you don't desire ukunginikeza prophetic word ukuthi na can I give you a prophetic word. Ingakho nalabo olukulana ko can I go deeper? You don't need uma bekuthi na u deep lo uvela kuNkulunkulu, you don't need our permission. Yeah. Ungabuzi kuthina. Hallelujah. Ngokuba kuzange kuvele isiprofethi ngentando yomuntu kepha abantu beqhutshwa ngumoya ogcwele bakhuluma okaNkulunkulu. Abantu beqhutshwa umoya kaNkulunkulu bakhuluma okaNkulunkulu beqhutshwa umoya ongcwele. Yeah. 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. Ngokuba yonke imibhalo iphefumulelwe. Oh yes. All scripture is given by God. Amen. And it is useful for rebuking, teaching, correcting, and teaching everyone, so that the men of God may be thoroughly equipped for umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Ungivana bazalwane ekuthenini ke ukukholwa kunesisekelo esiqinileyo because sasikho salizwa izwi sasisentabeni izwi elamdumisa livela kuyise lithi lo uyindodana yami ethandekayo nengithozile ngayo. Number 2 sinaso ke nalesiprofethi. If you wanna check ukuthi na si nalisi igama sisibaleke ukuthi sinethi kangakanani ungasithathi njani ungasibuke emasudwini yabo ungasibuki nasempandleni mhlongo ungasibuki nasempandleni. Yeah. Asenzanga amaphutha kodwa if you want to know about the message that we are preaching sinaso nalesiprofethi asivulele ibhalo. Uzoyifika lento esikhulumayo embhalweni. Uma sikhulumayo kuphambene nasembhalweni ungasithembi thina. Uthi uPaul noma angafike lo kodwa mayezosho
shumela elinye ivangeli enganishumeza ningamukeli. Hallelujah. Amen. We are not moved by izimanga nokuthi hey things are happening in our woods. No. We don't care. We don't care. Like really we don't care. Yabona Paul mathi noma ngafika ingelosi izoshumayela iba. Yabona once kwayingelosi sonke sayihloza sayithothi ingelosi ngempela. Awukuthi naphakathi ebandleni lakhe. Uthi uPaul noma ngafika ingelosi. Amen. Ingaka abanye bafika bayibiza ngendlela noma ingelosi noma banomoya ingelosi kodwa nje yabo bathi noma ngafika ingelosi. Amen. Then it's ifana nokuthi noma ungakhuluma ngezilimi zezingelosi. Ngamanye amazwi the focus is not ezilimi zengelosi. Izilimi zengelosi ziwoni konto owonishwa ngayo kuthiwa mawungenalo ukuthi manje uyilutho. Now why thathelele igama ke leli lodwa livese lodwa elizochaza ngothando ebese silenza thina lizogcwalisela isifundo seseyilimi. Ngazalwane uma sesithi khona abashani sesikhuluma ngezilimi ayikho izilimi zengelosi. Azikho. uPaul wayekhuluma ngothando kwi-context yothando ethi mawungenalo uthando you offer nothing, you are nothing and you gain nothing. Ebese thina noma ungakhuluma ngolimi it is a hyperbole usebenzisa ulimi lenkulumo oluyihaba. Noma ungakhuluma ngezilimi zengelosi asinalo ulimi zonke ingelosi ezafika zakhuluma la eBhayibhelini zayikhuluma language yabantu. Abafika basinakhura abashanda kekele besiyanda iba abashanda ingakho nje osizwe mdlalo sibedlala ngathi ke manje. Hey, ngicobile lokho bazana ngixolele ngiyazi isensitive ngingene kabi. Yeah, ngingene kabi kodwa ke bayishaya lokuthi yelele bayisenda. Yelele ongenalo idlozi ngiyamdabukela kulo December. Amen. Hallelujah. Ngilapho bazana isihlabelele number 13. 9. 39 on. Yeah, 39. So ifoni yami ifile vele ingconyana kone ubuye ngaveli manje ngazi ufanelanga. Bazokuboleka. Mvule. Yimnandi kimi. Lela kama. Welo
Hallelujah.